bafethu sinibingelele sinamukele kakhulu kuyona i-YouTube channel yethu esifunza kakhulu isi-update TV sithi nje mangabe kusuku lakho lokuqala kuyona le channel sicela ukuthi ulicindezele lo button elibovu elibhalwe usubscribe uphinde upress nayo ke bell uzowathola ama-notifications noma ngabe nini uma ngabe video ungaphinde ungilandele lapha enkundleni zokuxhumana @siyanda_solution ku-Instagram kare ku-Facebook uzongithola ke @siyanda_solution nyembe sithi nje mangabe ulapha ekhaya unobhudu nosizo wenza umatric kulonyaka ungamazisa ukuthi ke ama-applications akwaSasol asevuliwe kulabo abafisa ukuthi benze i-engineering next year noma kanjani uma ungena ku-website yakwaSasol uzofika uyithole imininingwane yokuthi ke kumele uphase kangakanani. Siyabagqugquzela ke abantu bafethu ukuthi ke ba-apply kanti on the other hand ngapha kwa-Eskom engathi kusazothatha iminyaka eminingi kakhulu bafethu ukuthi ke kuyeke ukucinywa kukagesi emva kwenkulumo eshiwe laphana ke umnumzane wezokumbiwa phansi ungqongqoshe umnumzane Gwede Mantashe uthe kuzothatha iminyaka emibili ukuthi ke kume ukucinywa kagesi laphana kwa-Eskom ngenxa yezingqinamba ababhekene nazo bafethu. This year update TV we aim at giving you the best. Please subscribe kule channel noma kanjani uzosithola ke izinto ezibalekile kwathi kusuku sikuvala khona.